Boom. Ufani gayilo. Njengoba senazi bakwethu isiphumile Osgin so nje bakwethu siyacela ukuthi ingane emares zikwazi ukuthi yabo zingabe sisaphuma eminyango. Siyacela ukuthi zingabe sisaphuma abantu bangabe saphuma eminyango bangabe begcwala bebe ubhubhane ngaphandle. Siyacela ngoba sekuphuma iOsgin yabo Osvodka. Ukuthi kanje njengoba uMampintshi seyikhiphile bakwethu iOsgin nikwazi ukuthi nihlale phansi ninethezeke ngoba uyeza nedash yayibona yona wena nje wena ungeza nedash hayi ukuthi uyeza nedash yimini odideka uyeza yena nelento wena ungeza nedash ufike esipholeni yonke indawo la uzosithola yabo sibe tips bafowethu futhi no NSFAS manje into esikhala ngayo sibonile ingane la manje ziyaboshwa yonke lento sesibona ukuthi njengoba seliphumile lelibhodlela kube ubona uNSFAS abakhokhela thina yabo ngoba manje ngesikwazi ukuthi thina sihambise ibhodlela mahala lapha yayibo leyo so nje uNSFAS awukwazi ukuthi ukhiphe imali ngoba lelibhodlela lizoyisiza ingane ekufundeni ukuthi ingane ngale ngathi ilecture ingane iyakwazi ukuthi ibe isi-tips isi-powerful isiyakwazi ukuthi ifunde yabo ihluzeki yabo lihluza nomqondo nje yabo enye into engayichazanga leli bhodlela leli Osgin nje ihluza nomqondo yabo uyakwazi ukuthi uchillaxe kahle yabo ukwazi ukuthi observe absorbe yonke into yabo so nje bakwethu isiphumile bafowethu hambani noyithenga abanye sohlangana nabe endaweni sohlangana nane endaweni nifike niqhokile nibe nithi angizwani nomuntu ophuza lelibhodlela angabi iphara ungabe usikhothini aliphuze usikhothini lelibhodlela bawe nihlo niphe maniphuza lelibhodlela please iOsgin bawe isiphumile yonke indawo abantu abahambe boyithenga please bakwethu nami ngiyeza njengamanje ngisendleleni nje nami ngiyalungisa njengamanje please bakwethu ufanika imfundo lo beyithi angihlabe nami nanku umxhwele into iqhubeke bakwethu seliphumile ibhodlela Osgin yonke indawo bafowethu siyeza nisilindele bafowethu PMB siyeza bakwethu.